Ngiyabona abantu abaningi banokujabula, kodwa benginesicelo sokuthi ukujabula kwakho akungabi okwama-feelings, kodwa okoku-understand-a isimo secala. Ngoba leli cala linzima kakhulu. Ngicabanga ukuthi ubunzima balo ababaningi abantu abali-understand-a kahle leli cala. Njengoba ngake ngasho ngathi ukuwina kwe-MK ukukhululeka kwe-Afrika. Yingoba ngikholelwa ey'nkolelweni zikaMnumzane uZuma. Uma ubheka noma ubukisise kahle emuva, ama-sanctions aseZimbabwe ayengekho emthethweni ngoba uMnumzane Mugabe akayivumanga idemokhrasi. Wathini ngamane ningibulale. Bazama ukuphampa uTsvangirai ngey'mali benzani basaphotha ngayo yonke indlela. Okwaphoqeleka ukuthi uMnumzane Mugabe agcine semshaya uTsvangirai nabantu bakhe ngoba bebenga-understand ukuthi kwenzakalani, novezela umhlaba wonke ukuthi iZimbabwe ishona phansi ngenxa kaMugabe. Lokho ngelona iqiniso, kodwa ingoba abantu babengazi ukuthi kwenzakalani ezweni. Uma beya e-Iraq bobulala uSaddam, bathi uyi-dictator, uphethe abantu ngesihluku. Obase bengena bembulala, avuma uTony Leon ukuthi into abayenza laphana yayi-wrong. Nase-Iraq benze kufanayo, bathi uGaddafi i-dictator, abaphethe ngokumbulala ngoba bengahambisani nani nedemokhrasi. Uma idemokhrasi ifakwa ngenduku, kufa abantu, kufana nse nenkolo. Kufakwa inkolo kumuntu omnyama, umuntu omnyama wayeshawa, ebulawa, njengoba namhlanje sezakhela yena amasonto, sebegcobana bodwa beba abafundisi. Yingoba basho ukuthi bashawa kahle bayizwa, nayo idemokhrasi uyashawa ingene. La abafake khona-ke idemokhrasi, kuphatha abantu abathandwa ibona. Bakwenza kanjani lokho? Bakwenza ngalento abayenze la eSouth Africa. Uzokhumbula ukuthi iCongo isitshelile engakavota ukuthi uJanet Love wenze umkhuba eDRC. Kodwa akekho umuntu wayinaka leyo nto ngoba ube yingxenye yaka-IEC. UJanet Love ubonakale nale ndoda yatshela umhlaba wonke South Africa ilekelela iRussia ngeyikhali. Le ndoda ibihleli noJanet Love nabanye abasebenzi baka-IEC, izikhulu lezi ayimemezelani amavoti. Bahlala kanjani nomuntu owakhuluma kanje ngezwe lethu, wasakhela ubutha emazweni? So manje leyo nto iyakutshela ukuthi la inkulu indaba ezovela uma icala liya kwi-International Court. Ngoba kuyavela ukuthi la bekunomuntu wase-UK, kodwa thina njengezwe asitshelwanga ukuthi kuzoba nabantu base-UK abazosibhekela ukhetho, mese sitshelwa nezizathu zalokho. Uzokhumbula ukuthi uJohn we-DA uye e-Ukraine njengoba kuliwa neRussia, wakhombisa ukusupport i-Ukraine, baphinde bakhombisa ukusupport u-Israel. Manje wena mengabe usupport i-BRICS, ukwazi kanjani ukuhlangana nabantu abahamba neNATO? Ngoba lamazwe engabalili noma ngilokho khona babulawa yiNATO. Umhlaba wonke uyakwazi lokho. Kodwa manje leli cala lizoveza ubufakazi-ke manje bokuthi vele lamanye amazwe ade bewashaya befaka idemokhrasi, bekurigwa amavoti ukuze kuhole lo mholi othandwa ibona. Uzobona uma ngabe kuphuma ukuthi umongameli lo khona uRamaphosa uwinile, amazwe e-G8 akujabulele lokho. Lokho okwenza ngikhumbule iy'nkulumo zikaSamora Machel, umethi nabona ngijabulelwa abelungu, anokwazi ukuthi ngiyobe sengimdayisile. Uyobona ngoba uZuma abelungu abamjabuleli, kodwa umongameli osiphethe bamjabulela. Yini isizathu salokho? Ngoba ngeke uthi uhamba ne-BRICS kodwa uzonda uMnumzane uZuma. Awuhambi ne-BRICS. Yini edathi uhambe neNATO? Yiziphi izinto ezinhle ongayibalela isizwe ngeNATO? So ukujabula kwethu akube nokwazi ukuthi leli cala lizoba nzima kangakanani and nemphumela yalo iyobe ithini, ngoba imiphumela yayo meyivuna uZuma, okusho ukuthi
abelungu kuphelile ngabo eAfrika, ngoba thina abantu abamnyama sovota ngobuningi bethu, sivotela i-MK ukuthi umhlaba awubuye. Uma wena ungayivoteli umhlaba, yini ukuthi umhlaba ungabuyi kubantu abamnyama? Ngoba iplani esasinayo thina sayisebenzisa, ya-backfire, salamba. Iplani umnumzane uZuma aze nayo ku-International Court iyayidinga i-backup. I-backup izoyitholaphi? Izoyithola emakhosini, ngoba uthi umnumzane uZuma umhlaba awubuyele emakhosini. So ilapho i-backup ayoyithola khona, ngoba ngangasho kwamanye amavidiyo ngathi isilo samaZulu asihlangane nesilo samaXhosa, namaNdebele, namaSwati, bonke bavumelane ngazwi linye, batshele isizwe ukuthi thina sithi. Ibona abantu asebengaba i-backup ukuze kubuye umhlaba. Yingoba namhlanje sisakhuluma ngoHinza, sisakhuluma ngoNgungunyane, sisakhuluma ngoMampuru, ingobani noBhambatha kaMancinza. Ingobani? Abantu abama bamela iqiniso. Yingakho namhlanje amagama esamile sibabiza ngamaqhawe. Sifuna ukubona amakhosi azoba amaqhawe, azomela isizwe, ngoba izwe selihambile, lihanjiswa imfundo. Laba bantu abadayise ngezwe izona izifundiswa zethu esinazo lezi ezingakwazanga ukubona ukuthi lo mthetho sisekelo awuvuni thina, uvuna abantu bokuhamba, kodwa bazange bawu-challenge, namanje abafuni ukuwu-challenge. Bathi umthetho uthi, uyawubona ikhanda lakho nalikutshela ukuthini, usufundile umthetho. Wena-ke ikhanda lakho lithini kuwena? Alikutsheli lo mthetho, uyakucindezela nawe. Manje okwenzakalile kubuhlungu, sesibheke amakhosi ukuthi aphakame, kube khona akwenzayo ukubuyisa izwe lobabamkhulu, ngoba izwe lihambile. Isisindo saleli cala sikhulu kakhulu, siyayidinga i-backup ukuthi noma bekhipha isinqumo kodwa bebona vele ukuthi sekuyafana, asibadedele, ngoba alithi liqhubeke icala kodwa kucaca ukuthi siyayiphusha indaba yokuthini izwe lethu. Asingalindi umthetho ukuthi uwona uzodlalela indima, ngoba vele iwona lo mthetho esinjani esingawufuni. Ngobani? U-against thina. Thina sike senze ngokwase-Afrika, thina ake sibe into eyi-one, sisho ngazilinye, ngoba la eSouth Africa kuthiwa khona idemocracy. Idemocracy ayikakangeni, idemocracy ifakwa ngenduku. Ngeke kuthiwe nedemocracy kodwa wena usakwazi ukuba nombono kulo democracy. Ayikakangeni idemocracy, la bezoyifaka. Ukube idemocracy ikhona, ngabe u-45% awuzange uphathwe u-18%, ngabe akuzange kube 18% olawulayo obiza u-45% ukuthi woza soxoxa. So lokho kuyakutshela ukuthi idemocracy ayikho into ekuthiwa intando yeningi. Samukela into e-wrong engasisebenzeli thina. So masiyamukela, asamukelanga ngezandla zombili, samukela isandla esisodwa. Manje bazosamukelisa ngezandla zombili-ke idemocracy ukuthi i-ANC ngeke isanyakaza engakhulumile ne-DA. Umuntu omnyama sekomele acela kumlungu. Into esiyenze thina abantu abamnyama ngokungazwani, ngokungahlangani, nokungalalelani. Umholi ubekwa abantu. Amakhosi nje behlele ekhundleni anendima ofuneka ayidlale. Awahlalele ukugada nje abantu, kodwa kufuneka avikele abantu. Amakhosi awasukume adlale indima yawo, ngoba izwe limapeketwane. Ezweni ngahle kwenzeke noma yini, abantu baqembukelene. Ipolitiki yenzela lokho kumuntu omnyama ukuthi izohlukanisa phakathi. Isiqhekeze kakhulu ipolitiki, namanje sasiqhekeza. Abantu bayakrolodelana ukuthi mina ngiwinile, kodwa umuntu omnyama kawinanga, kuwine umlungu. Umlungu owinile. Ngesikhathi ulibele ukukhala ngendlala wena, umlungu nebecabanga ukuthi ngizokuthatha kanjani izwe. Wena libele ukukhala ngogesi, ukukhala ngemigaqo, ukukhala ngamanzi. Yena zonke lezi zinto nazo, yena into ayicabangayo izwe uzolibuyisa kanjani. Wena usalibele ukukhaliswa indlala. Awuphume kancane endlaleni ukubhekane neqiniso. Iqiniso ilona lokuyisizwe lethu.